Ngisapla. Hawu, ngifuna bekwenze kahle intombi nje beshaya iphemu ukhazimulo ukuthi. Ngobani? Hawu, manje umntana kuzo grade. Yeah, ona phathe sakhe. Ngangitshela ngihlola nesiNgisi. Ugrade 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 lokho ingane ingane ezifunda ugrade ani. Uthwaswe iziqu. Kuyefana lo nto leyo, uyagrade. Naphathe sakhe. Ugleda, ugleda lokho ingane ifunda ugrade alo. Bese kuthi ke ukuthwaswa iziqu omfundo. Ngakutshela nto ngathi umfundo phela, umfundo isitudent. Wathini ke? Kodwa phela bengifuna ukumashabalala ngithi manqa ngesicholo sakhe. Kodwa phela mawuthi ke asizelana ke yiwo lomnyango. Yebo yiwo impela sihambe ngifuna bekwenze nje pedicure. Ine? I-pedicure. I-pedicure? Eh, ngifuna bekwenze i-pedicure. Ngena ngaphakathi uzofika uyikhulumele wena ntombi, mina ngizohlala phansi lapha ngikulinde. Oh, wena awuzokwenza lutho. Hayi, angenzi lutho mina ntombi. Uwe phela umuntu vele bekusola ngokuthakatha njalo wena ngeke uye vele ekuthoseni kweziqu zomntanami. Awu ngizobe ngikhona. Awuyi wena lapha. Ngikhona impela. Vele uthakatha. Ekhaya. Yebo njalo. Oh, hawu. Awuthi ukuthi wasigcina mpathana ipara pa. Oh. Ithi. 32 nje ngathi lutho. Isuke light mayinjani? Imali le ngizoyithola mase ngiphuma noma? Hayi lutho, i-temperature nje khona. Ine? I-temperature. Awusho ngesiZulu. Ukushisa. Oh. Oh. Social distance. Hlala lana phathe sakho. Niyaphila mfana? Yebo ngiyaphila ngezwa nini. Oh. Awu, nakukelisa umlomo ubaba sinacasikile. Ayi, nawe naphathe sakhe nesitina. Ngathi ngiyeza. So, siza ngani namhlanje? Oh, ngifuna ukuthi ungilokhu ziphethe-hose. Ufuna pantyhose angithi uthwesa iziqu phela umfundo. Manje pantyhose lokho esigqoka sekhanda noma pantyhose? Hey! Kathi nanifundelani dade ngisho pantyhose mina pantyhose. Pantyhose kwenziwani kusekwenziwani uma kwenziwa i-pantyhose? Pantyhose. Angithi ngabe phela nawe usuyabona ukuthi kuhlangana kanjani angithi umfundo uthwesa iziqu. Nawe ufuna ukubheda njengalowo uyagleda. Uyagleda umfundo uthwesa iziqu le e-university laphana. Ngifuna ukwazi ukuthi mina bakwenza i-pantyhose. Angithi ngifuna i-pantyhose ngingenza i-pantyhose ngifuna ukuba muhle impela. I-pantyhose thina la ngithi uyabo ukuthi senza izandla silungise izandla bese kuba inyawo kuba i-manicure kuba i-pedicure. Nakho-ke ibambe lapho-ke pantyhose pantyhose. I-pedicure lokho kweyinyawo lokho kugcoba kweyinyawo kuhlotshisiwe. Ngifuna lawo pantyhose iqobo layo hayi. Oh hayi siyayenza ikhona u-150. Awusho ngesiZulu. Ikhulu namashumi amahlanu. Oh, ikhulu nephepha elibomvu. Ngaphezulu Umntana ngo Nkosi yami ngathi ngingaphetha nemali yane. Awu uzukwazi ukuthi kungcono kube ikhulu neshumi lopondo nopondo abayisithupha. Hayi kuba nje ikhulu nezinto zafaka manje awuzwele mntapho. Ngiyayizwele laba phela basuke beqala bengaqala ukufika la ekhaya sengibajwayele nakhona kubi lula ngoba bayibuyisa isento elishodayo ngaphezulu. Hawu mntama, angithi phela mina ngizoba ngizocentela lapha iyadi lakho. Bakhona abantu abanakekela igceke la ekhaya abaholelwayo abayi-special. Nge-pantyhose nje ikhulu. Hayi kodwa ngathi ngabe la hayi. Anozoba umuhle nje bazobe bekubuka nawe lapha noma ngabe indodakazi eyo-grade. Hayi phela isilisa lesimfundo uyazi ngiyakuteketisa ngifuna. Insizwa, insizwa. Ayinhle phela kahle manje sengithi ngizama ngegama ngithi imfundo khona kuzobe ngathi muhlanyana. Kodwa ke kubalulekile ukuthi kumele ube muhle ngosuku lwakhe ngoba ngithi nawe insizwa iyakholela phela iyothwesa iziqu. Uzongiphetha ihosa. Uzophetha ihosa ngalikhulu leli nole ntuzo. Hayi kodwa ilayidi mina le mali mawubheka ngoba ngithi uzangifaka uzangivuma inzipho ebese ungipholisha kanjena. Bese ngifake noqhakaza ngaphezulu ukucwebezela. Hayi sabe kuba mina ungamenzi lo. Phela mangabe nayo imali ngizomenza mina umsebenzi wami ngikwenza. Uzaxoxela amahlaza akhe lo. Ngakithi wakwahuja umphakathi. Ngiyakutshela wahubha umphakathi kade kuthiwa konakala impela sho ukuthi ngathi ayikhona ngempela impela. Hayi uyangiqambela mntanami. Ujwayele. Uyangithukela. Kodwa mntanami Singamkhulumisi phela mina indaba kakhulu mina ngenza umsebenzi. Awuzungizola ngisho sengixoxela indaba zakhe. Hawu lutho nami ingane ilambile ekhaya kumele ngifike nesinkwa indaba ifake isinkwa egcekeni. Usho njalo ke dade ngizadayisa imbuzi yami le embani ke ngizama ukuthi ke ngikhokhe uyabona. Ayikho inkinga mntakama ungalili ungahlala khona lapho. Hayi ngizengizahla akukho kusama aphula nokuhlafunwayo sibasilindile la. Khona sweet khona uyogetha lana khona uyogetha. Siso. Oh ani ngipheni isweet ethi umunye ungaha. Kodwa naphathe sakhe. Umsapho ngapela kodwa kunani chocolate namasweet. Ayathengwa phela nawo amaswidi uma ngabe khona. Liyathenga iswidi lakho wedwa noma nobabili. Ungamniki lo ungamniki. Indoda yakhe yayithola yini permission yokuthola imali eningi ukuthi esikhundleni esiphezulu. Wayithola i-permission emsebenzini. Promotion. Lokho kwenza ukuthi ube sesikhundleni esiphezulu. Ungamniki lo unemali enhle kabi nje. Nikeza mina mntanami.